Homa imali asingikhumbuza umbo ukuthi angakhohlwa. Dumelangi kali khona wena ke. Nicole best going lezikipa lezi event. Zike? Emasabe abananje. Engabe yini siyoyisho lesikubani? Ndomi ngisebenza ngakhohle phela into legcomu. Hello. My bag. Ndomi ngisebenza ngakhohle phela kumaphumi lo yini kamera lento lena. Lento yesilonda emlomeni yami. Yeah. Tifikile tintsha. Oh ma, ngeke ngisho belathi ngiphuma emlomeni wangwenya. Zenzenzani? Shobana baba. Ngiba uthesile kunqoba nje. Hawu ngeke Nicole ngeke. Awuyaza ngibona. Bafethi nginelona lana. No chicken pox. No ngine cold sore guys. Bengizoba right. Yabona nje. Awuzwe futhi bhuti. Awuzwe. Yini no Hello Kitty negame in la. Nami ngine cooking fever cabanga. Phengula. Nami ngine cooking Khulisa umuntu nomntwana. Ubona ukuthi ngisebayikhulisa. Guys mhla 15. Mhla 15 guys mhla 15. So sanje. Mhla 15. Kangako. Musubasabisi. Akusabisi lokho kuyabaheha nkosiyami. Uphumelele. Wangiphenduzele. Hayibo. Na uphenduzele ungaqokile. Hayi ebengaphenduzele nje. Oh busitshela nje busibamba nje ke. Kunjena nje. Hayi nkinye. Ngeke. Yazamboni. Kunjena nje. So ucela nje nibe nihlanganisa abanamadoda anama-tax bacele inqoqo ngihambisa lelo nge-15 Sinongeni babazi. Hayibo sisantikela ngebhishi nje. Sawatikela ngebhishi labafana babe. Azodinga sibane sebatinga nje wesibani. In a good way though. Yo guys, namkhani uthi abahamba nami ngizobaqashela ibhasi. Sosuka la sikhombele embombela sala. Namkhani uthi perform. And ngiyanithembisa ngizoperforma ningoma ezintsha. Yebo. Khani uthi perform. Guys mangeke. Mathikithi ke njalo. Hayibo wena ngithanda uspikila ngime guys no spikila wama. Yo. Speak it guys. Yini lewe lepho ngoba nayi lo. Bengekho so. Yes. Hamba kuwele enhle. Benge nje kusawa le. Hamba benge nje bethu kusawa. Uyilati la? Hawo. Hawe. Labo ongayithenga bethi ngemali ebizana. Hawe. Mfesile yimbi mfesile imisuke Ngathi cup washe umxwayizeni ayingeyimbi. Ngathi liwashe. Athi ndondo yebhola. Ngeke uchepisho yawo uyacika amushushambe nomeni fa. Ingoma ezinto phela zizophuma siyiperformiwe nje. Zizoperforma ngomhla ka-9 ngomhla ka-9. Yo. Ngifuna la. Oh, but Evan, one. Undumleve yakhe lesakho ngifake efridge. Mhlawumbe uzofuna iphuza nje. Papa ise. Ikho lento. It's a class inside. Hey bari sithombe sihle. Shona phansi mawutha. Ayichalulushe angazi. Ukuthi ubange ufundisa ukuhlala kanje. Ngiyazi umuntu manje vele ihlala nje. Ngibo uhlisa xoxo nokwenza. Ebari sithombe sihle. Uzokhona itini into uqala manje. I think you can wear anything. Ayike sodlavaza kwanti ufika apha. Udlavaza kwanti ufika apha. Inhliziyo.
Yo ayikashe unesicefe yo. Mama. Senje guys izinto ebuningilweni. Yabo nabantu abavakashile Ofuna inhliziyo nje bona. Uza nabantu abavakashile kini. Ngibathatha nje baqashela ibhasi. Ngakho ibanini saver abangakwazi ukube imali besendele. Yeah, isengicabangile. Abangakwazi ukubeka imali besendele. Sibagadile. Thina sizohamba kwi-event, mina ngeke ngiperforme kwi-event. Nizosala kadimali. Yeah. Uzobe kadimali. Yeah, mina ngizobe kadimali. Kuzoperforma wonke lama artists laba. Sengicabangile. Noma uNicole uzoniperformela. Sebambe yonke into engiyishoyo stage. Mase yena ibambe wona imali yenu niyezwa. Mase qala siqedeme le performance. Mina ngiyasala. Nangilinda mina ngombheka. Ngiyamlinda ngombheka. Ayeba. Ama. Sesicabangile guys. Yabona. Hayi ngeke vele wale ibhayela. Yabona manje. Wale ibhayela. Yabona Friday inzuko kamashumi. Mase ngenyanga elandela lokho ngikhipha labo 400. Vele ibhayela. Noma imali Nicole. Sebenjani le lobe phone yami le. Asimena nje. Asimena nje. Hayi ngabona ke ngasiphi pholo sidumo umnyama lapho. Telephone yakho. Ayeba. Yes noma nizoyenza njani? Sengicabangile. Noma nina mani ngiyeza ngicabangile. Sengithi ngiyacabanga. Sabona ukuthi Hayi man. Nina ngingenza impilo ibe lula. Soba uthu. Size necebo la. Anifaka i-team yami, ayi-team yami lapho. Nina nizongena esicabheni. Yeah. Nizongena egate. Ngene egate. Ninika obani imali? Mina noNicole ngizobe sengathengile vele amathikithi. Bani sinikele imali yakho. Yazi beyazi niyakoleta. Nina nizoyinika ubani uNicole imali. Mina ngene ngiqhubeke ngibe bingelela laba bangeke beze bekwazi ukuyikhokha. Kodwa nini nizobe ninayo. Kumele niyikhokhe. Sengicabangile. Mase ninika uNicole, mase niyangena. Anibuzi ke lapho ke akumele ke nibuze akumele nibuze ama manager, nimele nibuze osisilondi. Nibuza thina abantu enizela wasa ispanda. Anikhulumi nje nosisilondi, anihambi niye kodwa. So abafuna amathikithi ngabaqale bebe abaqale manje belebhaye. So send i-account number yabani ya Nicole. Yeah. So send i-account. Mina nginginike uaphe khona kuzoba khona. Yeah. Sengicabangile futhi. Sengicabangile. Nina sidla amathamba engqondo siyacabanga nami la. Okay, imali Nicole. Yabo mabengakhipha nje 500 ngesonto ngoba inyanga seyiphelile. Ngoba inyanga seyiphelile sesisele noNovember ngawubani lo 3 ngesonto 4 days lo manje usiya kuona. Nizolona nisenda manje imali u500 sinale bhaya nje amathikithi. Usisilonda akekho yabona manje ngoba ngicabangile ngoba usisilonda akekho usaphumile. Le nto ufuna ukuyicabanga nani siso bawu sodwa. Ayo amfaka usisilonda Face to face kanje. Sengicabangile okunyeke. Yabo sonza bona futhi Nicole kumele bekunika amafoni 500 ifoni so babambene okhona sobona ifoni yomuntu ukuthi 500 ngaba yeah 500 mina ngakho ngasobona ifoni yakho uvule nepassword uvule nepassword manje ke basoba abaread yini manje awu ayingeke Nicole bese siyacabanga lana yini manje TikTok wakho right yeah let's phone cabanga manje nina ndetha ifoni niletha nemali uweso registration fee ufake iwallpaper yakho yeah kuna amafoni ngaza bidana yeah masukuthi bafethi masenizothatha amathikithi enuka sesike event phakathi sengaperforma mina nibheka uaphi weke manje kodwa ngathi niyadansa kodwa kade yeah yabo then engisivalekele sesiland
Sibalekele sizisilonde manje la. Asifuni bebone kodwa manje izobe iningi ngoba ngiyacabanga ukuthi khona manje abasenhlelweni zokwenza. Ngiyabona sebebone kahle. Khona bathanda ukukhokha ngayo. Wona senda le manje Nina bamahluphane. Manje siyantshela ukuthi nina sobe sesibalekele bani? Usisilonde. Mina lapho ngiyaperforma ke lapha. Unicole uyaperform uzobe seperforma ke backstage. Stage uzobe ukhona bani? Uzobe khona noMushandesh noJanesh. Injalo ke. Wazobe ngehani. Ngibeka ikamera ngi-live. Yes, ngi-live khona ngizokubona ukuthi ngiyaperforma backstage. Yo. Kodwa nayithola lento. Nayithola lento. Oh mnganami, ingakho nje kade ngafuna ukuthi uhambe. Ingakho ngafuna ukuthi uhambe. Yabona ke manje bafuna ukukhokha baphamisa izandla. Cela ufake emoji isandla nje bafuna ukukhokha bawu-ready. Zana. Tende bengiperforma ngemuva. Yebo. Nayithola. Yebo. Counting 1 2 3 4 5. Nabantu bawu5 bonke abafuna ukuthenga. Yebo. 6 7 8. Hayi counting once, counting twice. 9 10 11. Yebo. Hayibo. Imani yesengicabangile. Nina sahlangana nemoli. Yebo, izandla mfutho ke kuphela lo mfutho kwamathikithi. Lo mfutho loyo sonqoba ngawo. Yebo nje uthi ubunginika imali yakhe emoli ngibe ngikunika lesikhipa esinje esinegama lakho. Noma uzofaka ubuso umothanda. Buso bakho nemikhanda lakho. Yebo ngisaphamisa izandla nangikhuthaza ke manje. Kuthi sisicabole lapha ku-event sobe singamtholi ngisho apho mase sembheka sesifuna amathikithi. Nazo ke nje. Sengicabangile. Nazo ke nje. Hayi. Mina ngeke. Yini izandla? Yebo izandla. Aniphakamisa izandla. Konephamisa nezomndeni. Ngathi nomndeni ke lo. Mambatha muhle. Antu wakhe, ubhuti wakhe, usisi wakhe, abomakhelwane. Mambatha muhle. Going up, going down. Hayi mambatha muhle. Naba abanye faka ubaba wakhe. Nazo. Imake. Ayisakhuphuka ngempela ke manje. Naba abanye baningi. Yabo nje. Banike lo. Shuthi umkhulu ugogo. Inganyiki shuthi nabani bakhe. Ngisingafika nje lapha ku-inbox. Account number please. Account number please. Khona no show clock ithi ke shuthi clock. Uyoclock event ngoba uyofika nabantu abaningi. No. Yakwazi. Yebo nezinogogo. Yeah, but I missed you guys so much. Ngiyadlala ngibengikhumbula umngane nami. Hayi ngiyindaba ngijabule ngoba phela wena. Hayi ngijabule mina ngiyalona. Ngikokozela abantu. Hayi ke. Yabona ngoba ifine nesandla engafani. Uzobeze nabalungu bama wakhe. Esenabanye futhi black no brown bantu. Esakhuphuka ke manje bangani. Sakhuphuka ke manje ke. Ha. Yantshela nini. Sende no e-wallet senzeni. Hayi. Iyasho le into le. Sengicabangile. Qeda cabanga manje, sacabanga. Sabathi hayi, tokucabanga kanje ayikho right, sabe saqhamuka nento eyodwa. Le plan. And futhi yes VIP sifuna ini abanemoto. Sifuna okhiye babo bemoto. Yeah, sibagadele. Ngoba awucabanga siyagijima usindo okhiye ke manje uyobheka uaphiwe nethikithi. Ngizokugcwele ngithi. Imoto esifunayo esifuna ukubamba okhiye babo ngoba kakhulukazi laba amamoto ngoba ukhiye wakho ya omoto. Yabo omoto ukhiye omoto usinda uyasinda ngo so one omoto engasibambisa. Okay. Ne raptor ne nama raptor. Yeah. Anisho ke imoto ehamba ngazo ke ngifaka imoto enamba. Abamapolo one side. Abamapolo bakuphakamisa u2. Abama-raptor baphakamisa u5. Okay, jiwe khona. Okay. Lo jiwe khona akawufa ufake ku-Pex ke nje wena. Bese manje. Faka Pep. Lokho ngibethe manje. Ay, zasha ke manje abama-Porsche bazona uaphiwe because unasikhoma se-Porsche. Ubafaka. I-Porsche okay, i-Porsche ngizoyinika mina. Hayi i-Porsche noma ngabe oyedwa nje. Angifuni abaningi. Okay, Avanza ime kancane sobuyela manje kunini. Hayi Avanza.
Ngeke imali adlala siyacabanga. If a class, okay? Okay. 2. Okay. Because out 2, yeah. Yeah, Okay. Oh no, lokho ugqoka pink yakho. No amulo ngizansi. Hey, lapha sasisho manje ukuthi Yebo ngisho ukuthi umuntu uzogada muphi okay. Oh man, Mission decline. Hayi Hayi ngeke itheze. abamathezi bayigada vele ke bakhona basindi. Abamatheze siyababonga. Okay bakhona basindi. Ngeke itheze siyabonga sithi siyabonga. Ungezi ungezi ngani. Yabo nje utheze. Ubolt. Akami kancane ngakhomedi. Abamathezi bazobolt ngosuku lelo. Bangazi ke imoto zabo. Bazophazamisa lapho. Sobe sibhizi. Hayi mahinda. Imani amalungu ingathi ase right ke manje manje azoshayela uba phela manga. Ngempela kunesitho stuff. Abanye bangaletha in. Because asifuna ukuthi event asifuna ukuthi nikhulume nikhulume after event issues aniphathekanga kahle. Yeah. Ngifuna uniphatha kahle. Yeah. Ngifuna uniphatha kahle nje. Yabo nje futhi nabantu amafonini yasesikhwameni sami hayibo. plus abanama laptop nje baphathe nabo because baconnected wifi. Hayibo ngikhona. No ndifuna Ama wallet Nicole. Okay, wallet. Something. okay wallet sonke ibe is mau ems awusudinga ems Ungawuphathi kona ngawuphathi ngokuzobela uzogqwaba yabo laba ama wallet nje egate into yokuqala you look left kuzobe khona umuntu esimqashile lapha ebegqoka ingubo ebomvu. Hey ngqobza awubuzi lutho umnika wallet naku speaking nje bafecane ingena ngaye ngivele ngiphathise ngekhanda nje awona nje manje khuluma speaking nje ngazi ngivukele haya ikhadi lasebank uzohamba nepin ukuthi nini ngiya amaphini noma ngabe niwasho la kwi-comment section so wabhala phansi amakhadi ke nje inkosi yami ngizofaka i-address ngivele niwalethe ngo-bots da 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 da. What about umalele ngeke khetha ngeke I'm building here. Angikwazi ukuthi every time isidingo ngasifaka sagwego isidingo ngasifaka sagwego mase ngilindele ukuthi ngiqhubeke ngakho hayi ke ngoplanisa uhlangene bafowethu sesiyobonana nini sasa sesibuza nabanye subeme lo wakho umazi yabo umeme umuntu uthola ama points uthola ama point ipoint ezoba yini kuzoba ukuthi isithombe nobani hayi bo khona udinga lift kumawelela umalelu hayibo if me running in all this amahlurong nginyanyisa amadleve lapha yeza ngifunda uqamba mapha yo labo vela shaya izandla wathi ayashatha amadleve ayithawu yangenisha nethazwa da guys yini yobonana sasiplan masihlangene njalo nje jab ayijiki bazothenga kuqala amalo amathikithi ngizobakadela ingane ngoDecember the first 50 bazibanzo vele impression encane ukudla neziphuzo uzofica phambili uphathe nje imali ekwanele lokho niphathe nani nemphako imphako nizoyibeka kubani thina sekade kuze kungalungile ningamangali masefike emthama i15 zenu ngoba impokane zalapha ziyahluka yeah Ewa liphathe nje ifake iphari phela asiyedithe fekulelo sipheka phela iphari phela ifake iphari phela Yes. Wathi amashazo uqedile ngalastop ya vetu uyanda wakhala. wathini
Safe. Ghost ibuya. Angene nefresh ntando. Engene on. Mina ma enginanto lesonje bethu ngikwazi ngikwenza. Faka pimple patch. Pimple patch kanjani? Uba i-pimple le noma iyisilonda somkhuhlane. Ayichaze khulishwe. Mina faka sebenza ukufana. Mina mabaphathi. Ngedlela basothi. We still out. It's unfun. It's ile uzotsuya uyizo I lutho. Mina ngimthola. Put up Tito's la. Okay. Base kuba uStalin. Stalin ethi ngoma yakhe. Awu yabona lo Ngeke ngimyeke. ngiyayima. Eplane nasemini. Pum. Base kuba MJ. Ay mhlawumbe DJ. Okay. Base kuba ke Motion D. O DJ Shuslab. Ngeke ngikhosi ngikhathi ngisabazi nami la sizazi. Asho uyakuthanda you really love me. Oh, you love me. Imbali mfana nami sisabisana. Uthi nomuthi. Vele ngiyangcono. Oh. Okay. Nangu nendikhulukhulu. Ngiyamazi ngibona ukuthi right. Hi guys, it's nice to be here. Ngifaka abantu la. Sibone unenhlanhla ke la. It's the little thing. Awu ngeke na request ngaka manje. Hayibo. Yena sovala ke bangani bami baseBish. Usatha abaningi manje ke. Angisababona abafake qala guys. Wenzeni lapho yabona? Senze ngoba 8. Hawu mawenza leyo nto leyo yabona ukuthi uyashida bisana. Hawu ngeke ngiqonde shide bisana mina. Kunze lo ntshebe. Lesikhaya. Yancenza kanjani intshebe isefonini? Clock it. Hey, aningeke ngikeze seni. Ningeke nje ngetizi ukubulala ingane. Suicide. Nakho nje la. Bethi ncede. Uziyafuna. Hey, manje ngikukhuluma wami ngizashiya. Papa yini? Hayi mafethu. Neseleni sibuka nje angisadla nenzi lutho. Seniqolozelene naye. Big brother suthi. Big brother. My papa yi. Niyahlupha nina yi. Niyahlupha. Sasa ke njalo ngakhohlwa ibishini. Abukho bafike abangazange bazocazela abanye. Yo, Ubani munye. Into speaking back and yini bafethu nime ngospikile indaba. Hayibo, ayingeke ayimntana ingeke. Hayibo, we Nkosi yami Jesu. Papa yini? Yabona nje papa yini ngempela. Baselubeni show speakile nje manje. Hayi ma ongibakwa kancane. Speakilwane. Hayi.
Hayibo. Sengasha. Hawu. Khona siva la ancengile ke lo. Siya. Khona nginyanyiswa la ngeke ngisho kakhulu. Bafethu ngicela ukuthi ngicela ngibakele isitefu ngusipikile. Hayibo ngeke ngish. Yo! Awe ma. Yo! Ngathonga. Hebana. Hayibo ebana. Papa and guys, eh? Papa nje futhi ngase ngibene